Cheese, strawberry cheesecake. Ooh. Oh, ngiyayi-order hle. It is so nice. I'm so addicted. 450. Ayo. Izongilasta kodwa. Sanibonani babhemi bami gogo Manzini nogogo Mahlake. Lana ngathi kini uyafutha uyageza angisho uyaqobisa all the corners uyayibiza imali uyayibiza uyakhuluma ne and babhemi bami ugogo Mahlake nangu ibele lami Abakazi ngithi singamawele. Angazi ngikhathele Jesu. Yo. Abafuna umkhulisa nduku baya kugogo Mahlake. Mina ngidila ngomvusa nkunzi nje kuphela. Ithi inamba yakho babizela inamba yakho Mahlake. Iqalisela phansi. Ah ah. Iqalisela ah. phansi. Ngiqalisela phansi sisi ngiyagula ne. Inamba yami ngikhohlwa ukuthi 073 0739715886. Nizomthola lapho ne. Yo, kunini ababhemi gogo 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 kunomuntu ofana nawe ha na na namhlanje. Namhlanje anikazi ukuthi ugogo Manzini nogogo Mahlaka Mawele angizonishaya hle. And mina ngicela ungafaki order mangabe awuzimisela ngokuchatha. Ne? Noma ngathi unoshukela kanjani. Kodwa ngizokushayela induku yakhe izoma ngathi ngathi iyaqala ukuma emhlabeni. Thina babhemi bami siyachathisa nkosi yami. Indoda mele ichathe. Ungasabi Isiphetho sakho isipedi. uyasibamba ngoba kumele sigijime eqolo. Kumele sigijime iy'nhlamvu zakababa kumele ziloleke ziphume zi-healthy. Hayibo zi-thick. yazi. Ngiyabona. Up indoda esaba isipedi. Hayi Manzini. Ayangibhiliveli indoda esaba Omunye uthe isipedi. usaba ukuthi le nto ingena laphaya into encane engakelingane nenaliti Hayibo. induku yesipeyidi. Hayi omunye ungikhulumela umhlolo yazi. Athi gogo yo angilalanga. Hayi bo. Hayi siyahlangana nazo. Hayi kodwa babhemi bamsenzela nina thina sizama ukuphilisa imizi And yabobaba sibonile ephukayo. ngisho. Ngoba abafazi Sala bayakushiya. mawusala. Ballpen uma engabhala umfazi uyakushiya nemali yakho. Abanye benu nize namukela ukuthi abomama bayaphuma baye ngaphandle nibuka because of isimo. So thina sicela ukuncedisa labantu abazihluphekele enyameni. Sizama ukwakha ukuthi imindeni ingachitheki. Abanye benu iy'nhlamvu zenu azizalisi. Angithi umvusa nkunzi uma u-order uNkosi yami wenza konke nje okufisayo ukuthi kwenzeke ekamereni. Angisho nomama be-satisfied. Abanye nithi inkonzo seyicalile ingaqedeleleki. Angisho. So umvusa nkunzi wenza izinto eziningi ibhemu wami. Sibekezela phezu kwesipedi. Akuchathwe. Mara lo ubuze ngento angisho. Ubuze ngani? Ngale sesiya eda nje but ubuze Uthini angiboni phela ngale ya ritual le ye olive oil nani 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 nani. Oh. Yeah. So bese sieda nje endabeni yabo baba but mina ngithi noma ngabe maybe induku yakho ayikunelisi incane mina woza kimi noma ngabe bayincane as long ikhona ukubhala wena mbhemi wami uzokhona ukulasta long. Yabona nje izinto ezinjalo engengikhona nokuzimenshina la. But And fonela ugogo Manzini sizoyisota out ungawari ngeke sojayelwa into engakwazi ukukhuluma kabi. Amagazi abantu awafani ne. Ngifuna ukunibonisa into eyi-one ukuthi yabona kunabantu abazoba nama-negative comments ne. Look at ama-WhatsApp ala efonini yami ukuthi angakanani. Ivumi ne. Awuthi ngibambe mina ngibone. Hey. Ah. Yo. 271 ekuseni ngiphendule 500. Ngibuye esaluni manje ukuyofaka abantu amazipho ngithola 271 messages because abantu besilisa babhekane nobunzima. Ne akusukuthi umuntu uzothi nikhulisani khulisani. Kunabantu abagulayo umuntu ozovela avuke ayibone induku yakhe ishona phakathi. Uyibuka ukukhula kuyakwenza lokho, ama chronic diseases ayakwenza lokho. Uyayibona? Angeke uzicompare nomuntu ona 22 una 35. Uyayibona babhemi bami, uma uwumuntu wendoda kumele uhlale unamandla. Yabona, but ke thina at the end of the day baningi ababhemi abasithukayo la, but bakhona bafika kithi balidinga usizo ngempela, balithola. Amagazi abantu awafani, ningafika noyi-3 nizothatha into eyodwa, khona ozoshesha abona umehluko, khona bazophuza ukubona umehluko, you understand? So lento siyazama ukuyichaza, but then kuyazi nje babhemi bami, ukusebenza ngomuntu kunzima, uyayibona. Thina sizama singabantu besifazane, sizama ukuphilisa abantu besilisa, uyayibona. So Incane ke kabi futhi nale mali esiyi-charge-ayo, nkosi Hayi, yami. Incane hle. Sunje sobe sise-Witbank, sihambisela abantu base-Witbank imbiza So nomvusankunzi. Siyeza ne, siyeza abantu base-Witbank, siyeza. Mamelani, angifuni umuntu ozongifonela angibuze ngomkhulisa nduku. Ngifuna umkhulisa nduku ayegogo Mahlaki. Abantu Mina ngidila basemishadweni ngenduku engavuki, please. Abantu basemishadweni abayitholi iy'ngane. Ngidila ngokubethela imizi, please, ngey'mpinda namabhavu. Ngiyanicela ne. Baba yini? Baba yini? Bye. Bye.